Khokha ndoda usho lapha na ke unjabulo mfoka plus ngalesikhathi ku 0 687 649969 uzokwazi ukuthi ungene lapha na ke ubuze umbuzo kuyena unjabulo we mfoka plus ungapi no sekuyise isikhathi sokuthi ke singena sixoxe nayo ke elinsizwa lapha na ke emsakazweni wakho inanda 88.4 FM otherwise zimbili intsha shale osanda kuyizwa ke yakhe unjabulo khokha isihloko sakhe futhi bilu ialbum yakhe lapha na ke ishanga ingoma ezili10 akajabule akakhokhe unombolo 2 niyazithanda izindaba ihlongandlebe futhi likhona lapha na ke kuyona ke ialbum yakhe unjabulo izinkinga laze lashona number 6 ngenzeni kuwe waze wamuhle igama lami nombolo 10 vula noma yavula mzala wepha plus ukahle yebo ngasho Mtimande ngasho ngikhona Mtimande niyaphila kodwa hayi sikhona mfowethu singezwe kuwe eqhawe hayi nathi inkosi sasigcinile ngapha isasigcinile impela awu ayangivela ngibuze ubani lo ngakhokhi ngisafuna ukuthi ngiyakubingelela emsakazweni ubani lo ngakhokhi okay ake ngiqale nje mina ke ngibingelele umsakazi ngokukhulu nje ukusheshsha ngenxa yesikhathi ngibingelele nje abalaleli emakhaya nawe umsakazi uphoko bese nje ngiyithule nje kahle ngunjabulo mfowafloso omncane odabuka kamaphumulo oyibizwa uthisha wendidane la kwezamadela buthongo yebo ke ngize lapha embuzweni wakho mothi ba ungakhokhi njengoba ngiyiciko nje ngangicikoza la ukuthi khona uhlobo labantu umuntu efike mhlambe ezekhala kuwena esufuna imali umboleka bese kufanele ikhokhe useyadakhela akasakubuyiseli kanti kuhlungu ke leyo nto leyo ngizwa kahle qhawe ngizwa kahle nganye kwethu kulomsebenzi wakho weingoma ezili10 usebenze nobani noma usebenze nobani kuona kulomsebenzi ngisebenzela insizwa nje esezimgajubomvu impela kuwona umxhobanyawo sebenze no Pro Mfokanyawo lento batube SPM Studio ngaphinda yasebenza nomthozi sikhumalo weqembu wababekezeli bengishayela ama keyboard ngaphinda ngasebenza nombongeni umfokazuma insizwe ehlale hostela kwamasho hayi bangisizile nje kakhulu ngizwa kahle mfana kethi ngizwa kahle qhawe icwecwe lesingaki lelo sulikhiphile leli cwecwe ngikhiphile icwecwe lesithathu nakhona ngithake ngishintsha unyawo nje ngishintsha ukwenza ngithi ukuphuma nje kancane yeah hayi ngizwa kahle qhawe lo mbuzo lo mhlamba ngisale ngolumbanisa naloya ovela lapha na ke ku Facebook ovela kusesibazowa kandwanda uthi ngicela ukubuza kunjabulo ukuthi ke ngabe uyazibona yini kukhona ahlangana naye acule naye emculweni kulaba abanye nje abaculi ukhona umculi mfowethu oyibonakho usebenza naye kahle ngiyathanda nje ukusebenza nabo bonke kodwa ukuphendula nje kahle lo mbuzo ikhona ingoma engicule na umthozi sikhumalo ukucula kubabekezeli ikhona impela yona iplayo ingoma esihloko sayo isingenzeni kuwe okay lapha kakuthini uthumele imbili okay yeah kungani ukuthumele imbili kuthina phekwe ingoma ezili10 na ukuthi manje ngaso ngalandela umthetho wokuthi awukwazi ukuthumela ialbum yonke emsakazweni nisho ngathi uyithanda zonke kangakanani okay hayi okay umthetho ngaphi lo lapha kuthina noma kwezinye ideshi noma mhlamba ngiyeke leyo mina mhlamba uzothumela follow sengazo phela yabo nje ngifuna ukuyizwa ngaze ngifuna ukuyizwa le ngoma oyishoyo ngenzeni kuwe kodwa ke kusenani mfowethu sesiyobuye sibone wefowethu ngiyazizwa uvula radio lapha ngivulile msakazi awuyivulile cha msakazi
Oh okay kulungile. Hayi cha ube khona la khona kune Bidani Solid khona. Selikhona kodwa ke licocwe lakho lapha na ke kuma digital platforms. Yeah, umsakazo wami uphendula nje lo mbuzo hayi selikhona impela umuntu oyidingayo zonke ingoma uzongena khona lapha kuma digital platforms ethi Njabulo Plus zizovela nje zonke landelana ziyishumi. Yeah. Angithi sekwaba yona indlela elula manje yokuthola umculo. Ya sekusebenza ama views mangaka ama views kuhamba kanjani lapho bathi imali sikhandwa ngama views manje kukumi kanjani kuwe? Khona noma ngingakeze ukukhuluma financial kodwa ama views sengiwabonile impela ukuthi hayi angonyuka impela. Hayi kuhle lokho mfowethu 068 764 9969 ngihlezi la noNjabulo kuthiwa kuthisha wendidane kona ke ama top D ama top dealers uyacula umculo lapha na ke umbhaqanga ngihlezi naye ngalesikhathi ungathumela umbuzo wakho ethinanda 884 FM lapha na ke ku x.com unhlanhla ngwenya ku Facebook nakhona ungabuza uphinde ukubhalele nalapha kuyena ubana u TikTok ya khuluma nami ngizwe ngapho ke ngane yakwethu sibone ukuthi ke zikhipha bomawathi ingalesikhathi ihlongandlebe mfowethu ya ithini into ngahlongandlebe hayi ihlongandlebe nakhona nje ngangicikoza njengokuthi nje uma ngabe nize insizwa nje nikhulile mhlambe uzohlala nengane uthola ukuthi ingane nje ayilaleli kanti ezinye ingane nisuke nihleli nazo ziyalalela yebo ngangiqonde khona usho lokho ukuthi hayi ngekwazi ukuhlala nathi mangabe uyihlongandlebe ungalaleli ngiyakuzwa ngane yakwethu sithi ugwinya mathi imbijana yewe